Kusho ukuthi phela noma umthembisile ukuthi uzoba wokuqala. Hawu, kanjani manje? Shuthi wena awulele ngalesi sikhathi ubuza ukuthi mina ngizofika ngibe ubani laphayana eMzumbe. Sekuthiwa-ke kule tafula wena Vuyo ngoba udikila uthi awufuni ukuba yingxenye yalokhu okuyi-minor things. Lapho kulo minor things kukhulunywa kunosisi one-pregnancy. Lana le pregnancy yakhe uhamba nayo ephathini kaSibali. Uma efika ephathini kaSibali kufanele ukuthi uVuyo-ke asho ukuthi sifikile la noMpumelelo sihamba nalona omunye usisi yena ubani. Nisho ukuthi wayekhona elalela inganekwane kodwa kukhulunywa ngaye? Ngoba phela ngaleso sikhathi kwashiwo ukuthi-ke shuthi-ke le position yokuba umamkhulu ibukeka ngathi iyakuhlula uma uzohlula yile ndaba ngoba lolu daba siye eMzumbe. Uma sifika eMzumbe uzoma eceleni kwami njengomamkhulu. Shuthi thina siwopopayi. Lalelani-ke singakayi kude nale ndaba. Khona lothe leave uMseleku alone. Ngikhuluma ngama-TV shows lapho ngisazoqhathanisa izinto ey'fanayo engiy'bona kuMpumelelo nakuMseleku. Manikhumbula nje la ku-season 7 indaba eke yathi ukukhulumisa ama-fanbase ngoba nempendulo futhi ebivela laphaya kuyo uMseleku nonkosikazi ibe isithi into ukuthi mhlampe uThimbani ofuna ukuthi kucaciswe le ndaba. uMseleku akakhumbuli ukuthi umloboleni nomunye unkosikazi wakhe. Ngoba le ndaba yokulobola konkosikazi isifaka amakhosikazi amabili. Uma-ke sebehleli beyidingida-ke bobabili ukuthi wathi kwi-previous season ufike kuqala as if kunento obuzama ukuyenza, kunesikobo ukuthi uyashaya ngale statement sakho. Athi-ke unkosikazi inkinga ukuthi kusuke kube noThimbani. Yazi ukuthi mina uma ngizwa leyo nto ukuthi ba-aware ukuthi umsindo ufuneka kuphi. Nokuthi kufunekani kanjani ngenxa ya-social media ngoba vele mabenza i-show ngeke behlale bengalandeli ukuthi kukhulunywe kangakanani ngokuthini bekede. Ngesizathu sokuthi ku-season 2 yikho bevelile abazali bakaVuyo ngoba beyikhona imibuzo ukuthi bathini abazali baley'ngane. Kodwa-ke leyo kukhuluma iphutha nokuthi kube nendaba engahlangani buka nje eyokulobola. Ngoba phela manje sibuza ukuthi unkosikazi ozothi ulotsholiwe ngalesi sikhathi engalotsholwanga ilobolo lithathwa abazali. Manje sisala nokuthi ubani okhuluma iqiniso ubani okhuluma iphutha asazi. noSibindi noVuyo bakwi-position efanayo manje bayakhumbana ukuthi wena unalo iqiniso nalothi wena unalo iqiniso. Nayi-ke into engiyibalayo angithi uyabo ukuthi kunoThimbani othini kuvela lapha kwisho ngoba bazi kahle ukuthi ku-social media kuMzansi Magic kukhulunywe kathiwa lokho bayakunotha dani ukuze kwisizini elandelayo kube yingxenye. Uma uzogxeka nje ukufika kukamngani kaVuyo uVicky awuyibuze nje ukuthi sasimlaleleleni uQueen Loli ku-season 1 ebe uQueen Loli eyivezele yena ukuthi ubebhizi noMpumelelo. And lento evezwe uQueen Loli ngoba uQueen Loli la uvela ewusisi othile osedlule ey'ntweni ey'ningi ongaba futhi uhlambalaza nesithunzi sabo. Banendaba yini nalokho? Banendaba nokuthi uhlambalaza isithunzi sabo uQueen Loli mayengena beyingxenye ye-TV show noma uQueen Loli nedrama ayilethile nale ndaba iletha ama-views. Ngeke vele iphathi abangayifuni kwi-TV show yabo. Ngeke futhi ivele benganakanga ukuthi izolenda kanjani. Yabona-ke ukuthi manje sengenze ukuthi i-TV show ibhore kanti bengithe mina sihlale kwi-storyline. Masihlale kwi-storyline umngani kaVuyo uzocacisa izinto ey'theni. Manje wena usolopha ukuthi umngani kaVuyo uyaphi ila sengikutshela khona ukuthi uQueen Loli ungenile ku-season 1 engasongxenye ya-season 1. Kube kuyena futhi oshilo ukuthi hey mina kade ngibhizi noMseleku. Ngathi sina uMseleku bani? Kanti uMseleku omncane. Sebekubonile-ke lokhu ukuthi sikunakile ukuthi uQueen Loli wayesethini manje. uQueen Loli wayesephekela lengane kanti bebengasayisendini imali yengane yokudla. Sebeyokufaka lapha kwishow.
Lapha kwisho bafaka le phathi le okuyiyona eyenza ukuthi abantu bekhulume. Awuzwananga nje nala ku-YouTube ukuthi izinto ezithini omama abadala bakhuluma ukuthi hey sengikhathele ubaba wenze shit, hayibo nakhu amahlazo enekelwa izwe lonke. Sebeyayisebenzisa-ke lezi zinto lezi yabo, zona lezi sithi hayi kodwa bakwethu ezinye izinto anisikhiphe kuzona zilapha ku-YouTube ngoba ziyawaletha ama-views. Into enedrama-ke iyasetshenziswa nomngani kaVuyo njengoba nje ezovela ukuthi besithandana sobathathu, sesilindele ukuthi benethandana bobathathu kanjani. uVuyo ushaye umngani wakhe ngesitina or umngani wakhe kwenzakalani sesilapho. Kodwa manje usufuna ukuyisusa lapho uyibeke la engathi kune-order. I-order ayikho, i-order ayikho. Uma uyibukisisa nje ngempela lento le eyenzeka kwisho sesikhuluma siba honest ngayo, uyibona ine-order. Yikho mina ngithe asiyeke ishow ihambe ngendlela yabo mase thina siyaphuma-ke nama-lessons eceleni. Mase ngenza lokho nenza niyabaleka ngoba ngize ngathi mina mase sithinta endaweni ukuthi awukwazi umncane kanje ukuthi ungaphumela ungenela. Why bengathi nesimangwabe nayi eyakho i-chat ithini le ndaba? Nathula angiyitholanga i-comment. Kodwa mhla ngingakhulumi ngalokho nizosukela ngithi hayi lezi ngane zizogula zinjani. Mina ngithe makubiza unesi ngoba unesi unolwazi alufundele azosho ukuthi kupreventa kanje kwenziwe nje finish. Manje nisuke mina mangikhuluma ngenye into nithathe nifake enye ngamabomu nifuna isivele ngishilo-ke kwenye ividiyo ngathi why bengamcuphisi nje u5 minutes ukuze sibone ukuthi le nganekwane kodwa ikhona indawo yokuthi ba-aware ukuthi kuno-1 no-2 no-3 o-negative. U-1, 2 no-3 ulungiswa kanje. Ngoba manje sikwazi ukuthi sizolalela ukuthi kube khona omunye usisi ongaphandle othe kwajazi-ke ijazi akaligqoki. Omunye ongaphandle abathe bacuphisene naye. Laba abaphakathi siyababona bona ukuthi baney'ngane kusho ukuthi vele ijazi lihlale eceleni. Manje le ndaba lena-ke ngoba phela akufanele kwenziwe sengathi asikho lesimo esizama ukuthi le ka-Department of Health bayayilungisa le ndaba eSouth Africa. Iyafika ki-TV show ihamba ngale ndlela ehamba ngayo esanganekwane. Sengithi mina ngoba nayo inganekwane-ke sizoyiqeda iqhubeke ngenganekwane ngoba inabantu bayo abayenzile inganekwane. Thina sithini-ke ngoba zikhona ezinye ingane ezikule age group ezibuka lokhu zikhalele kodwa nabo ubungozi. Nathula. Ngoba phela ukube nishilo nini ukuthi hayibo ngempela kufanele ngabe bayayikhuluma nale ndaba ngoba siyibuza ukuthi abasabi yini ukuthi kunesimo esinje. Nizosuke futhi nalaso lithi useyahema. Ngiyayazi into engiyikhulumayo ukuthi kunezifo ezitholakalayo uma uzohamba ngale ndlela. Noma kuthiwa kwakhiwa isithembu esihamba nesintu, leyo ndaba akufanele sishaye ngathi ayikho, ibikhona. Abayikhulumi-ke bona. Thina-ke siyababukeli ngeke phela sihambe sishaye ihlombe nala ihlombe lingasavumi khona. Mase ngikhuluma kanjalo-ke sengiyanibhora. Mase ngikhuluma ukuthi ubani-ke utheni senifuna ukungikhethela ukuthi ngitheni. Hayi niyadlala ngami bengifuna ukukubalela ukuthi kodwa lokho komfana ukhulume into kwenye isizini ayisho kwenye akasayazi kufana ngqo nesikubukile kubaba esethi mina ngalobola kulonyaka. Kodwa unkosikazi ethi mina angihlalanga la ngalotsholile. Sathi ayike hayi. Mabe sethi bafuna ukuyilungisa ngokwamathimba okwabo-ke lobo ukuthi mase bethi mhlambe phela ile fan base ethi-ke unkosikazi utheni okwabo-ke lokho. Kodwa sesibala ukuthi lona iqiniso liyasala ngoba phela unanku ethi yimi okhiphe ephaketheni angikhiphanga ngalesikhathi athi unkosikazi kodwa mina ngahlala sekulungisiwe. Mase sibuyela komunye unkosikazi sinayo umzali echaza ukuthi kwenzakaleni ngamuphi unyaka ngolonyaka kwenzeka ukuthi yaphelela indaba. Ngapha-ke vele ilobe ikhona imibuzo
Kodwa nakhona manje imibuzo-ke nabantu ababe bethe ahlangene, uyabona? Kodwa imibuzo ivela ngoba awuyibuzi into ebekwe yacaca ukuthi yiyo le. Yabo nje uma ngitshela ukuthi igoli lokuqala e-South Africa nge-World Cup lashaya ubani? Emlandweni wethu sinakho lokho. Akusoze kwashintsha ngoba kwenzeka ngalelo langa kwabanjalo. Eminyakeni ewu-30 ezayo leyo nto eyenzeka ngalelo goli elashaya ubani? Yabo mase kuthiwa umlando into enjalo. Manje le ehamba iphinde ithi ithatha ibeka left ibeka right into vele nje ezothi abantu hawu kanti le ndaba ithini ingapheleli ngoba isuke ingenalo iqiniso phakathi. Nawe uyazi isitori osishintsha njalo usuke uyiqambela amanga ukuthi kokunye-ke kuzozwakala. Akhona amanye azwakala kangcono, akhona amanye asheshe ezwakala ukuthi hhayi yekela ungabisaqedele sasuyiyeka yabo ngoba amanga lawo. Kodwa iqiniso nje ukhuluma manje nakusasa naseminyakeni ewu-10 ezayo yinto eyenzeka-ke leyo ayishintshi. Kodwa hhayi musani ukuqhathwa iy'ngane kanjena, zani iqhatha izingane. Asiyibukeni i-show sibekezele isiyaphela. Ngiyazi phela ukuthi sesibadala senibuka nangeso lobudala kodwa hhayi ningabi nenhlamba ngenxa ye-TV show. Bye yo.